Siphinde sibingelele baphulaphula emakhaya. Ngithi mina lo okhulumayo ngilapho endabuko kanti top saba ngemva phansi phela eSwatini kaNgwane. Kanti uJojo Mhlophe ngisobhuza ngithi mina nangu December ufikile abantu banenkinga, abantu bayagula, abantu banenkinga emakhaya kuphuhlushwa isilwane ekhaya. Ufuna ukubethela umuzi, ufuna ukwenza yini? Ngithi mina ngikhona ngemva phansi phela ngikhona la Eastern Cape elisise eMampondweni esigodi endaweni yase-Unity Park. Bayangazi abaningi ngiyakwenza ngithi nangu December. Unenkinga kuqala umsebenzi awutholi, unenkinga emshadweni, unenkinga ekhaya, isilwane bakucindezela bakulwisa. Ngithi hayi ngiyayenza lento bayangazi. Nisale kahle nisubscribe lapho my YouTube channel lizobona more lokwenzekayo. Nangithi ngithatha lo new action ngiyangiveze lapho ku YouTube channel. Ngithi mina nisale kahle. Cape Town esigodlweni lesibili ngizonibona maduze. Ningapheli umoya. Amen.